Ngijabo. Ngijabo. Ngijabo uma umuntu nje izilwane kumele uyicabangele. NaseBhayibhelini leli labelungu leli liyasho ukuthi esivunweni sakho sonyaka oyikhumbula izilwane zikaNkulunkulu nezinyoni. Yebo lento leyo ngijabo nje leli juba leli lidla lize lifikela kumina. Yabo. Ngisekhaya lapha bafowethu ngemumva kwezindlu. Yabo. Kuba kanjena kubo. Buka ziningi kanjani buka. Buka phansi ungcola kanjani ukudla konke lokho. Yabona okudliwa yithi abantu ngijabo. Yabo. uNkulunkulu uyakubusisa. Konke okwenzayo msana ukuthatha okweshumi niyonikeza abantu abafundisi benu abanemali. Okweshumi kumele kusebenze la. Yabona ke okweshumi lokho nje ungakuthathi ukudla ukulahle edustbin. Ungakwenzi lokho. Ngijabo isikhokho lesi. Sophuthu. Ziyadla nje inyoni zami. Ngifuyile impela. Ziyazi ukuthi njalo ngo-3 angijabo hlala phezu kwendlu. Ziyazi ukuthi njalo ngo-3 kumele zize zizodla la ntambama nasekuseni. Mazivuka. Zivuka zize la. Vuswa yizo nje. Phezu kwendlu sehleli phezu kwendlu. Yabo. Sona ke bafowethu iyekeni lento ukuthi manje anazi ukuthi okweshumi neminikelo usebenza ukwenzani nanithatha iminikelo okweshumi nonikeza umfundisi ethatha enzathi uyabusisa lento faya emlonyeni. No. Okweshumi okwezinyoni okukaNkulunkulu yonke into kaNkulunkulu ongayithatha uyinikeze uyakwazi ukuthi uyinikeze okweshumi. You understand? Yekeni lento ukuthatha ilokhuzana niyonikeza abafundisi la. Labantu banamanga labantu beni labo. Banamanga. Nazi izinyoni zikaNkulunkulu zifuna ukudla.